Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Angeke azathola ngisho isente ukhuzana impungose kuKhozi FM ngokuwina ke iSummer Song of the Year. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo la nibona khona le video. Mangokuqala usijonele likhasi wamulekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Mongasubscribe ngicela usubscribe khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Namhlanje ke ngizokhuluma ngomaskandi artist owawina ke iSummer Song of the Year emsakazweni uKhozi FM. Ukhuzana impungose ke wenza imali eningi ngokuwina ke wona lo mncintiswane khona lapha uKhozini FM, kodwa ke bathi ngeke ezethole ngisho isente. Wenza imali engango 1,426,435 rand 50 enzela uKhozi FM. Ngawo ke amavoti akhe aba ngo 957,950 engaxutshiwe namanye ngawakhe kuphela. Wenza yona le mali engibalulile, kanti ke kuthiwa uKhuzana ngeke ezethole ngisho isente. Kanti naye ke uziphawulela uKhuzana washo ukuthi ke akuhle njengabaculi ukuthi baspenda isikhathi esiningi bekhankasa futhi bephusha ingoma ukuthi ke iwine khona lapha emncintiswaneni, kodwa ekugcineni ke abatholi lutho. Akumphathanga ke kahle uKhuzana lokho neze. Kanti ke no president weSABC uMomi Sewupelelo ushilo wathi ke umuntu ke osuke ewine ingoma akatholi lutho, kodwa bona imali abayikhiphayo bayikhipha iye kubantu abavotile. Imali engango 60,000 nenye engu 40,000 bese kuba ke u30,000. Shuthi ke unumber 1 uthola u60, unumber 2 uthola u40 bese kuthi unumber 3 uthola u30 ngokuhlukahlukana. Kanti ke abantu laba abasuke bevotile. Usho njalo ke yena ke umongameli weSABC uKhuzana ke akaphathekanga kahle neze. Mina ke njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la sivele siqede le ndaba khona lapha ku comment section. Usho wena ukuthi ke ngabe ngempela kuhle lokho kwenziwa eSABC ukuthi ke umnikazi wengoma akatholi ngisho isente. Ngibona ngazi ukuthi ke abantu abaningi sebamkhumbula ke Owen njengoba ke wayishilo ngempela kusho ukuthi sekuya ngawo amagama enkehle njengoba ke wayikhulumile ubaba uOwen Ndlovu ukuthi ke yena ulwela yona into enjengale. Kanti ke mina sengiyaphela khona la siphinde futhi ke sibambane evidweni elandelayo.